Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akushone abantu abayisikhombisa kwesiphihli sengozi kutholana phezulu iLoli kanye nebhasi ku N8 eBotshabelo eFree State. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangiqala sijone lelikhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Idlule nemphefumulo esikhombisa ingozi eyenzeke ku N8 eBotshabelo namhlanje. Ibhasi ebelilayisha abagibeli abangu 62 elitholana phezulu netruck kubeka ukuthi umshayeli walo ushone ujuqu kanye nomshayeli weLoli maqede kwalimala abantu abangu 38 abezosizo oluphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko bafica abantu belemaleka abanye bevaleleke ngaphakathi ebhasini kube ukuthi baze kwasetshenziswa izindlawu ukuze bekhishwe abantu abangu 38 abalimale kabuhlungwana baphuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene khona eBloemfontein eBotshabelo kanye naseThabantu kanti ke imbangela yengozi namanje bengakaziwa ukhulumela amaphoyisa aseFree State kanye nezemgwaqo uHiral Mobet uthe abashayeli bobabili bashone khona endaweni yesigameko abezosizo oluphuthumayo bazame ngokusemandleni ukusiza abalimeli babaphuthumisa ezibhedlela ezahlukahlukene abantu ke basale beshaqekile ngayo lengozi enyandisa igazi bafethu lezi indaba ezibhlungu indlela emangalisayo ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.